Asanibingelele emakhaya silapha ke kwaZungu ubaba ke owaziwa ke ngokuthi uNkunzi silana ke empangeni la sizombona khona athi kusixoxela nje ngomlando wakho nangempumelelo yakhe sizokhuluma nje sikunikeze nje ibackground encane ukuthi ke ubaba uZND udokotela uZungu uzalwa kuphi ubaba ke uZungu was born ethi kwaMundi eShowe by late Andrew Unqe Zakhala Izinsimbi Zungu and the late Mary Jane Zungu. They were both teachers. His parents also owned a restaurant at Ishowe, which was opened in 1940. His father was also an author of numerous books that were read in schools during 1930s and 1940s. Kanti ke uDr. Zacchaeus Ngcebo Dumisani Zungu, owaziwa ngelikaNkunzi, uyi-accountant, abe-businessman, abe-academic and author of numerous accounting, economics and business studies. Kanti ke unalama achievements empilweni yakhe. He's in possession of 5 degrees, Phys Doctor of Education, Commerce, Master of Education, Commerce, Bachelor of Education, Honors, Bachelor of Pedagogics, Commerce, and Master of Business Administration, MBA from the University of Zululand and Mankosa. He's also in possession of 2 postgraduate diplomas, postgraduate diploma in Business Management, University of KwaZulu-Natal, and secondary teacher's diploma in University of Zululand. He's also qualified accountant registered with the South African Institute for Business Accountants, SAIBR, and the Chartered Institute of Business Management, which is also known as CIBM. He's in possession of 2 postgraduate certificates from the University of South Africa, which is also known as UNISA, Advanced Program in Taxation and Program in Forensic and Investigative Auditing. His qualifications are from 5 different academic institutions. 1, he served in working group appointed by the late Professor Kader Asmali that drafted the revised National Curriculum Statement, which was also known as RNCS for EMS grade R to 9. He served as educator and head of department in commerce at Lamfuso High School from 1984 to 1983. He served as the principal of Zimem High School from 1994 to 2005. Briefly taught at the University of Zululand in 2007. He registered his company Nkunzi Zungu Bookkeeping CC in January 1999, which specializes in preparation of financial statements for schools, crèches, NPOs, churches, and businesses. In January 2014, he registered Nkunzi Zungu Properties Pty Limited, which specializes in rental flats at Empangeni Town. In August 2018, he registered Ngcebo General Dealer and Eating House, Pty Ltd, which have liquor restaurant, rental businesses, sale of textbooks and stationery to schools, written and co-written about 20 textbooks, married with 3 children. He is having houses and businesses at Empangeni and Eshowe. Uyena ke lowo ubaba uNkunzi umfokazungu uManzini. Asibingelele baba uManzini. Ngiyabingelela kakhulu Mzimela Mfeka. Siyabonga baba ukuthi siphinde saba nawe. Briefly singacela nje uyi-introduce kuwena ke kubalaleli be-KCFM nayo iVuyo Media. Njengoba uchaza nje baba Mfeka, ngizalelwe kwaMundi Show. Ngizalwa abazali ababengothisha. Kanti benama business. Emndenini wakithi. Imfundo yayi ibaluleke kakhulu. Engangokuthi nje ekhaya sasi yishumi nomuvo. Kulomndeni abesifazane babesebahlanu, abesilisa bayisithupha. Kubesifazane abasihlanu, abawu4 kwakuyi ama qualified nurses. Kwathoyedwa waba uthisha. Bese kuthi kubafana abayisithupha
sonke saba nama qualifications i abawu4 bethu baba othisha bese kuthi ababili omunye wayenze iwoodwork Mhm. omunye waba nawo matric esebenza kahle kubafana njoba sasu isithupha nje abathathu bethu bathola iziqu zemfundo kunjalo nje kuba abafana ababili bethu baba othishomkhulu kanti ke emndenini nje umndeni othanda amabhizinisi akuthanga nje sasifundile saconcentrate ekusebenzeni kakhulu sasebenza iminyakana nje ethile siyaphuma siqalela wethu amabhizinisi omunye umfowethu nje osadlula emhlabeni washone namabhizinisi amahlanu eshowe njengoba nami ngingena emabhizinisini nje empangeni ke nginama properties amathathu okumuzi wami kube indawo la kusebenza khona amabhizinisi lapho ngenza i-audit practice khona kanye nalapha kunebhizinisi elidayisa notshwala nala uqashe khona amanye amabhizinisi ahlukahlukene emabhizinisini amaningi akhona into engiyibonayo abantu besifazane abaqhuba kahle imvamisa kuqashe abesilisa abajwayele ukwenza kahle abesifazane bayakwazi ukukhokhela umsebenzi bawunakekela futhi umsebenzi kanti abesilisa uma bekhona abakhombisi intshisokelo kakhulu yokunaka umsebenzi bese kuthi ke kwelesithathu ibhizinisi ilana kuyelama flat la kuqashe khona izisebenzi ezihlukahlukene khona la nempangeni bese kuthi eshowe nakhona ngibe nomuzi kanye nendawo eqashisayo lana kuqasha khona abantu khona okuyisekhaya ke eshowe Asibonge ke baba uManzini sithembeka ukuthi kukho konke nje sokukhuluma namhlanje umlaleli uzothi mayekulalele athole isifundo. Asizokhuluma kakhulu ngempilo yakho usese primary. Asiqale lapha e-high school. E-high school abanye abantu ubuyubabone bese high school bedayisa benza izinto ezahlukehlukene ukutshengisa ukuthi banalesi siphiwo sokuba namabhizinisi. Mhlawumbe lelo thuba ubaba uManzini walithola noma watshengisa ngakho noma wamane wa concentrate ezifundeni zakwa commerce ukutshengisa ukuthi ufisa ukugcina ephelele emabhizinisini. Akukho engathi kwakwenzeka ukusema ukuyibhizinisi esikoleni esikoleni kwakunakwe kakhulu zona izifundo zakwa commerce kwayizona ekunentshisokelo kuzona ngoba ngibona nasekhaya ukuthi vele ekhaya indawo yamabhizinisi into eziningi esasifunda esikoleni izinto ezazenzeka kusekhaya into efana nevet nje ngikhumbula ukuthi kwakuthi kuvaliwe izikole ngoba ivet ngayiqala kustage GST ngo1978 ngikwazi ukuthi ngicalculate kukhokhelwe iGST ngaleso sikhathi
kwangisiza kakhulu kodwa ke futhi nasekubhaleni incwadi kunama chapters amaningi kakhulukazi ngiyakhumbula nje ichapter ekhuluma ngevet kwadingeka ukuthi ngibhala into engiyaziyo into sekufana nokuthi ngiyayipractice kanti ngangivele ngikhula ngenza yona. Asibonge ke baba. Ake sibuyele laphana. Can you give us briefly about your father and your mother grooming you to become what you are today? Njoba ngisho ukuthi kwakunamabhizinisi ekhaya. Kwakuthi uma ngivaliwe ikole sasingabikho isikhathi sokudlala kakhulu. Kwakuthi uma kuvalwe izikole kufanele ngibhekane nezinkomo ekwaluseni uma ngingalusile ngosebenza ebhizinisini lika baba. Okay, siyabonga. Now kube khona lento ukuthi umuntu mayefunda esikoleni abe nalabo abantu labathi high school noma primary kunothisha abukuyibona abanginspirishayo ngaze ngaba uthisha. Unabo abantu ongabagagula kanjalo empilweni yakho? Ngeze ngasho lokho ngesikhathi sethu amathuba amaningi okuba uthisha ngaleso sikhathi ngama 80s kwakunama bursaries ayemaningi kakhulu kwa teaching kwangiphoqa ukuthi ngenze i-teaching ngingenayo inhloso yokuthi ngogcina nami nguthisha kwazenzakalela nje. Siyabonga. Asiyeke la usungusomabhizinisi ohlonishwayo eShowe Empangeni ngicabanga ukuthi KZN yonke kanye neSouth Africa yonke. Tell us, how did it start? You left education and then when did you see ukuthi angishiyeke manje education ngiyoqalela umsebenzi wami? Kwathi kutholakala ithuba lokuthi umuntu abhale izincwadi ngabona ukuthi awunanti ithuba lokugaya imali. Angingalokho ngihlezi esikoleni ngabona ukuthi hayi kuzofanele ngiphume umuntu azame ukuthola imali ngakho ukubhala incwadi engangokuthi nje imoto engaba nazo ukhona unyaka la engathi ngakhona imoto ezintsha eyintathu unyaka uwodwa ngenxa yezimali engayithola ngesikhathi sekubhaleke incwadi uthola ukuthi kulezo moto ngangiyithenge ezinye zazo ngangiyithenge no cash kanye nebusiness lami nje leli lapha Empangeni ungathola ukuthi kwakufanele ngikhokhele ibusiness iminyaka u20 kodwa imali ukuyikhokhela kwaba iminyaka emihlanu kuphela. Now you are doing your work whereby you are an accountant. Imaphi ama challenges obhekana nawo as a person owenza i-accountant? Ama challenges amaningi umuntu ahlangabezana nayo ukuthi abantu abaningi lapha emabhizinisini abazi ukuthi kuqala kancane kancane into abayifisayo ukuthi uma engene ebhizinisini afuna ukuthola iprofit ngaso leso sikhathi kanti kuhanjwa kancane kancane uma ube nenhlanhla ke kuyenzeka uyithole inzuzo kulokho kwenzayo. Kulama business lawa akhona ojwayele ukwasebenza imaphi ojwayele ukubuthi mawasebenza ubone ukuthi awuphathwa istress nekhanda lokuthi uwasebenze ngoba kuba nezinto eziningi ezahlukene? Ngingasho nje ukuthi ngesikhathi samanje abantu abaningi sebefundile futhi bafundiseka kalula ayisabibikho istress ngaleyo ndlela. Kuyenzeka ke yini ugcine usekuba uwe otakula lawo mabhizinisi? Ukwatakula kambi kuyilapho
umuntu umfundisa khona ukuthi kufanele awagcine kanjani amabhizinisi ukuze abe nenzuzo. Ilapho esithola khona inkinga. Kodwa ke ngokuhamba kwesikhathi njengamanje mhlambe lokho kwakwenzeka kakhulu ngisawuqala lo msebenzi ngoba kulomsebenzi sengineminyaka ngoba nje amabhizinisi ami leli bhizinisi lokucwaninga amabhuku ngaliqala ngo-1999 sekuyisikhathi eside kakhulu. Ayisekho inkinga ezinkulu kakhulu njengamanje. Mr Zungu, kunalento ke ethi umuntu uma ephila nabantu, abanye abantu baba ngama competitors empilweni. Do you have any competitors lo msebenzi wakho noma nje useyiwena uqengeleza wethu hamba phambili empangeni? Ngingasho nje ukuthi akusebenzeki kalula uma ungenayo i-competition. I-competition into ekhona futhi iyimpilo, iyakuthuthukisa ikwenze usebenze kangcono. Ngeze ngasho ukuthi nginama competitors lapha empangeni. Akhona ama competitors noma ngingeke ngigxile kakhulu kuona ngoba ngeke ngisho ukuthi obani abama competitors ami ngoba mina ngizenzela umsebenzi wami kuphela ngendlela yakho futhi. Asibonge ke. Ubaba utholakala kuphi indawo? La umuntu eza efuna umsebenzi ama offices akhe. Angaka game empangeni. Yes, mhlawumbe Strati. Umufika ka game nje ubuza kwaNkunzi. Bakukhombisa lapha ezantsi. Istrati sakhona u-Edison Street. U-30 Edison Street empangeni. Emva kwama-flat. Buthe buduze nakwa Pick n Pay. Sesigcina sesivala. Ake usiphe nje amazwi okukhuthaza intsha as mina ngikubona as a role model kubantu abaningi. Mina nje ngize ngiqamba amanga ngewumfeka ungifundisa. I never thought ukuthi you'll go this far. Sicela usiphe nje amazwi okukhuthaza intsha. Njoba ngishile kwasiqaleni ukuthi akujaha kakhulu ama profits kodwa kuyasetshenzwa kancane kancane uzofike lana uphumelela khona. Intsha nje kubalekile ukwenze njalo futhi ngaso sonke isikhathi isikhathi esiningi kube sokusebenza kungabi isikhathi esiningi kube esokudlala kodwa kube esomsebenzi. Uma wenze njalo ke uba nempumelelo ebheke phambili. Asibonge ke baba, impumelelo iphumelela ukuthi ube umuntu oyimiselayo ngomsebenzi. Work hard so that you can achieve something. Siyabonga.